Mbukeli wemashelela kunezitori ezintsha eziningi eziqhamukayo mayelana nempilo yomuntu. Niyazi ukuthi isikhathi esiningi empilweni yomuntu abantu abaningi bakhala ngezimo ezinzima ababhekene nazo empilweni. Kakhulukazi lezi zimo ezinzima ziqhamuka mayelana nokuthi umuntu ayikade engene othandweni ezitshela ukuthi uzophatheka kahle. Kungahambi ngendlela yena kade efisa ngayo. So nawe awukuthi mbukeli unako ongase usidinge ukuthi sikhulume ngakho okwenzekile empilweni yakho noma ofisa kunomuntu ofisa ukumsiza ombonayo ukuthi usesimeni esifanayo nalama topic esiwabekayo ukuthi ngabe uphatheke kanjani othandweni okulona noma mhlambe ufisa ke ukuthi sikunike indlela ngoba kukhona abafisa ukuphuma abazi bazobheka ngakuphi. Kukhona abasemshadweni bafisa ukuphuma bahleli kabuhlungu kodwa abazi bazophuma kanjani. Kukhona abasebudlelwaneni isimo asihambi ngendlela abafisa ngayo. Inkinga yabo abazi ukuthi yini into engabasiza. Engakusiza ke mbukeli imashelela ukuthi ikunike indawo yokuthi ukhulume ukuze usizakale ngoba mawuhlele ekhoneni uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni. Kodwa once wakhuluma bakhona abantu abangaqhamuka asho ukuthi mhlawumbe mawukuthi awunabazali udinga indawo ongayokhosela kuyona ukuze uphephe. Ukhona umuntu ongaqhamuka akusize ngendawo noma ngabe mhlawumbe udinga indlela noma udinga umuntu ozokhuluma naye mayelana nesimo obhekene naso ngoba kwesinye isikhathi ukukhuluma kukwenza ukwazi ukuthi uthole inqubekela phambili.